Imanyano yabasebenzi kwisebe lenkonzo yezoluleko isakhoso ithi urhulumente akenzi ngokwaneleyo ukuthintela ukunona kwentsholongwane i-COVID-19 ezintolongweni. Njengoba izwe libhekane nobhubhane i-COVID-19, amehlo asenjo emajele. Amajele adle ngokugcwala okwenza kube lula ukubhebhetheka kwegciwane. Ejele lase East London e-Eastern Cape kubikwa ukuthi bakhona asebethelelekile. Ezinye zenyathelo zikahulumeni ukulwa nalesi simo kube ukuvalwa kovakashelwa kweziboshwa. Abe-South African Correctional Services Workers Union bathi lokhu akwanele. Inyunyana ifuna abazoxilonga abasebenzi ukuthi banalo nalo ligciwane kube ngabaqeqeshelwe kolezempilo. Inyunyana ithi sekabili ojele abasebenzela ejele laseWestville bedikila umsebenzi ngenxa yongaxilongwa ngabaqeqeshelwe kulomkhakha. Siyacela uhulumeni o uminister aka-provide abasebenzi basemajele ngalama overall lawa asalama laboratory and futhi ama PPEs awekho enough kwamanye ama centers uthola ukuthi abanye sesikhathi abasebenzi bangena bengenawo and nama sanitizer lawa amanye awo uyawubona ukuthi awalona abantu sebethola amathuba okwenza amabhizinisi. Ayikabi bikho imibiko yokuthelelana ngegciwane emajele esifundazwe eKwaZulu-Natal. Isakhoso ithi lokhu ngashintsha uma ngaqikelelwa ukuhlolwa kwabasebenzi basemajele. Baya kwi-cruise. La kwi-cruise esizwile endabeni ukuthi there are 54 or 58 abantu abebe kwi-cruise abatestewe positive. Sifisa ukucela ke labo basebenzi ukuthi hayi abazilethe phambili. Isakhoso ifuna banqaphezele ngemali abasebenzi basemajele abazogcina betheleke ngegciwane besemsebenzini. Bongani Gema indaba enze SABC eThekwini.